Leli cala lahlehliswa ezinyangeni ezimbili ezedlule ngenxa yokuthi u-Advocate Charles Mnisi nosengummeli omusha womsolwa uMoses Sibiya wathi udinga isikhathi esenele sokufunda umqulu wedokodo lamakhasi ango-60,000. UMnisi nguyena owaqokwa njengommeli omusha kaMoses Sibiya kulandela ukushona kommeli u-Advocate Thulani Mngomezulu ngoZibandlela. NgoNhlolanja wanikezwa isikhathi sezinyanga ezimbili sokuzilungiselela, kodwa uthe kusadinga esinye isikhathi. I'm not ready, my lord, to proceed. I'm not ready, my lord. Otherwise, if I to come here and tell the court that I am ready, that will be an injustice to Mr. Sibiya. I underestimated the amount of work and the amount of documents that I to be content with. But the work that I needed to cover was just too voluminous, my lord. Ijaji aleneme ngokubambezeleka kwaleli cala. Yes, I think this is an abusage of the system. Got to be fair with you. Linikeze uMnisi kuze kube yisonto elizayo ukuthi azilungiselele. Lesabise ngokuthi uma kushaya leso sikhathi engakalungi kungenzeka umsolwa aphoqeke ukuqoka omunye ummeli. UMnisi uthe uzoshiya phansi ekubeni ngummeli womsolwa wokuqala uma efakwa ingcindezi. If the court is saying that I should come next week ready to proceed with the matter, why not? Then I'm going to request that I be excused from representing accused number one because I can't do that. Thank you. Okwamanje akakacaci ukuthi kuzothathwa sephi isinqumo ngesonto elizayo uma leli cala selibuyele enkantolo. Kodwa uma uMnisi ehoxa ekubeni ngummeli womsolwa wokuqala, lokho kuzosho okunye futhi ukubambezeleka kwaleli cala ukuze uSibiya aqoke omunye futhi ummeli. Umndeni wakwaMeyiwa namanje usalinde ubulungiswa.